Guys, welcome to Prof Daily, the channel that brings you all your hottest news. Ukhonjwe indlela ukhathaza kuzalo. Eziphuma phambili zithi kuxoshwe isilomo somlingisi woZalo Sibonile Ngubane odlala indawo kakhathaza amanye amadoda akhanyile kwaqashwa omunye umlingisi esikhundleni saso ozodlala indawo ecishe efane neyakhe. uNgubane ubedlala indawo kasomabhizinisi kulomdlalo obukelwa izinkumbi zabantu kusukela ngoMsombuluko kuya kuLesihlanu ngo8:30 ebusuku kuSABC1. Ngokwesolezwe lihletshelwe ngumthombo walo ukuthi yehlukene inhloko nesixhanti kuNgubane noZalo futhi umlingisi omusha useqalile ukuqopha iziqephu zalo mdlalo. Ayicaci imbangela yokudilizwa kukaNgubane kulomdlalo ngoba bekubukeka sengathi ufike kwaba nesasasa. Abaningi bebechaza indlela akhuluma ngayo isiZulu esijulile. NoMangcobo kulomdlalo uMangcobo ulingiswa uDon Thandeka King. Umthombo uthi lo mlingisi omusha ngokomdlalo uzofika athandane noMangcobo babe ngamathe nolimi. Umthombo uthe indawo kakhathaza iqodwe ngokuthi abulawe uMangcobo. Ethinta uNgubane ngalolu daba uthi akavumelekile ukukhuluma ngezindaba zoZalo adalule nezinto ezisazokwenzeka. Ubuze ukuthi ubani okutshele lokho. Akukho emthethweni ukuthi ngidalule okusazokwenzeka, kodwa abantu kufanele bahlale bebuke ithelevishini. Kusazoba ukuthi bazobona ukuthi kwenzakalani. Angiyazi yonke indaba engibuza ngayo. Awuphenye kahle kulomthombo wakho kusho yena uNgubane. Wow, so ukhathaza amanye amadoda guys is gonna be actually shifting off our screens from uZalo. Anyways, asazi-ke noma ukhathaza ngempela uzohamba noma cha, kepha-ke siyawuthemba lo mthombo wethu othembelele ukuthi hayi no ngenzeka ukuthi vele uyahamba uSibonile Ngubane.